njengoba bengisasho ukuthi uma ngabe ungekho serious usathana uzokunikeza izinto zakhe ozofala ukuthi uzenze noma ube busy ngazo. Ngabona ukuthi angathi sengibanjwe umoya wendawo. So ke sisengale ke Eastern Cape ke Mr Shakabangu kulento oyibuzayo. Benginanokuthi kube nezinto engizibonayo like izinto zobuthakathi. Ngiyakhumbula ukuthi endaweni esasikuyona kwakuthiwa kunabantu besifazane engake ngibafike nje babefika nje benqone Mr Shabangu. Befike nje la ngibona ukuthi mase ngicabanga mina shuthi babesuke bezobamba imeeting. Imimoya le ibesengihlasela kodwa ubuthola ukuthi ebusuku ngisho noma umoya omumbe ufika bengikwazi ukubona ukuthi nangu ufika. Emva kwalokho uthola ukuthi mangaba ngibiza igama lika Jesu uthi kwakunesponge laphansi ayibone le ntombazane ilele kusona ivele khuphuke ngaso iye phezulu iye emafini iphinde buye futhi izohlala phansi. Kwakunezinto nje ezasenzeke kwakukhombisa ukuthi ukuthi ngafike ngawubona umbono oqala abese yakhuluma uNkulunkulu athi kuyahanjwa. Yabona uNkulunkulu uma ngabe ekuthulula umoya wakhe kubantu bakhe naye uSathane uyakuthulula umoya wakhe. Okwenza ukuthi manje ngoba uNkulunkulu ke ukuthi ke ukhulumile kimi ukuthi ngishumayele ngendaba ya repentance. Yebo. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sibonge nje kuumusa, kuuthando lukaNkulunkulu silokhu sihlangana sibonana soshare indaba ezimnandi. Sambonga nje futhi kakhulu. Ngiphinde ngibingelela abangcwele kwiindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota 2 Media. Mhlawumbe yaqala nje ukuhlana nale channel ngizothi ungasashintshi. Ungayindawo la ekhaya sikhuluma ke indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ihlezi zimnandi ke lezo indaba lezo. Ngiyanibonga abazalwane na subscribe khulisa ichannel. Ngiyanibonga ngama comments amahle, niya like, siyabonga nakuma channel members. Siyabonga nangemikhuleko. Ngiyangithanda ukuthi abantu ngibabonge. Ngiqale nje ngokunibonga. Kuningi enikwenzayo nabade beqhamuka eceleni neminikelo bazalwane sanibonga nje. La nihamba nisize khona nisuke nithi nje ivangela lingami alokho liqhubekile lambile. Siyabonga futhi nakubazalwane besazobukela nama advert ngoba njengoba siqala nje nama advert khona lapha siza khona. Angifuni uqamba amanga. Namhlanje angedwa ke bazalwane ngihlala nje nginabangcwele benkosi la. Ngihlala nginabafundisi, ingceku. Nani niyazi nje but ekugcineni kwakho konke sothi siqeda la yobusizakele. Nginencegu la ubrother ngizombiza kanjalo kwamanje but uyena ozongiqondisa mhlawumbe akusubrother nje kumele ngabe ngithi udoctor noma umvangela ngazi uyena ozoyilungisa leyo ndaba. Ubrother Sithembiso Shusha. Yes uyena enginaye namhlanje. Kunofakazi ke azobletha but before sekude ake simwelcome. Siyabonga kakhulu brother Sithembiso. Anginibingelele nonke emakhaya ababukeli beKota 2 Media. Amen. Ngibingelele ubaba uShabangu sikanye naye. Ngiphinde futhi ke ngithi bayede kuNkulunkulu umnini mandla wonke inkulumbuso yamaZulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngelanga lamuhla njengoba eseshilo ke ubaba uShabangu. Igama lami nguSithembiso Samuel Shusha. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngisindisiwe ngithethelwe izono futhi anginamahloni ngevangeli. Amen. Ngiphile futhi ke ngimbonge kakhulu uNkulunkulu okwazile ukuthi angithwale ngize ngizofika la. Mina ke ngishadelwe intombi yakwaMkhize. uNkulunkulu ke ube wabe sesibusisa nje ngezingane ezintathu. Ikhona ke nenye ingane ke ekwathi ke lapho ke when I was still pressing button there and there kwenzeka ukuthi ke ngathola nenye ingane ngaphandle. Kodwa ke shuthi nje izingane zami sezizonke nje siwu4.
awucacisele indaba pressing button there wawungakasindiswa. Ngisho ukuthi ngakusesezweni. Oh okay fanele icace manje ngoba sengazathi hayi kulungile nje umzalwane ukuthi aphinde futhi apress button yabona. Okay Shuthi ke nje ngisesezweni ngisho kanjalo. Ngathola ke indodana ekuyiyona ke engeyokuqala sho ukuthi ke uNkulunkulu nje lilonke ungibusise ngabafana ababili amantombazana amabili. Wow. So ke okunye ke futhi ke engingakusho ngiphethwe ngoba ke phela ibalekile le ukuthi ngiyiveze umholi ke ongiphethe uAB Mkhize igama lebandla iFaith Center la sikhona sise Savannah Park eMawelewele khona ngala eThekwini. Okay. Yes. Hayi cha sijabula ukwazi futhi wayichaza kamnandi nje usindisiwe nakho konke awuzange kodwa usachaza indaba yokuthi wena ke ungumfundisi umprofeti umvangeli doctor. Noma ke ngingayithandi kakhulu lento yama titles kodwa ngingathi nje mina ngiyumshumayela ngisho kanjalo ukuthi nje ngumshumayeli nje wevangeli. Futhi nje mangabe ungibiza lokho ngeke kungilimaze futhi noma ungibiza futhi ngegama lami nje bangishilo ukuthi ngusithembiso mangabe ukuthi ke mhlambe leli ka Sithembiso linzima kwena ukuthi ulibize ngoSamuel isibongo ukushusha so nje hayi anginakho ukuthi mhlambe nginalento ukuthi kuma titles mhlambe kufanele ukuthi uze usikhathaze ukungibiza ngalokho kodwa ngokwe gift ngila kwi teaching. Okay hayi cha kulungile siyabonga sijabula ukwazi sibonga nje isikhathi sakho ukuthi uze ufike uzohlanganyela kanye nathi and ngiyakholwa futhi ukuthi unobufakazi njengoba ukhona nje la ozobletha uthunyiwe wonke umuntu oza la usuke ethunyiwe awuzeli nje but before ke singene efakazini ake sithi ku reverse usuthe ukuchaza ukuthi ubani ushusha asiqale lapho abakwabani abakashusha abakashusha womcesi uyangena kanjalo noNdovela. Okay so ke ngokwekhaya ngise Harding la ngikhona umuntu ongayazi ke iHarding kungala ngako Potchefstroom not Potchefstroom North West ngoba abanye babe nokudideka ingala nje ngala ko Potchefstroom South Coast la ke ukuthi ngikhona sho ukuthi ke ngise Harding kwamachi indawo kodwa ke sho ukuthi ngumuntu ohlale kakhulu eThekwini nje wakhulela futhi khona kodwa ke ngokwekhaya nje lami ngikhona khona ngale eHarding. So ke esasho kubaba ubabushabangu ukuthi mangichaze kafushane ngoba phela kunalento ukuthi umuntu unehistory ukuthi uvelaphi nanokuthi uma ngaba esuke sekholwa wayekholwe nini kanjani zonke lezo zinto ngoba omunye umuntu kuyenzeka ukuthi aqhamuke nje sethi ungumntwana kaNkuluNkulu kodwa kube kungazekeki ukuthi lo muntu usuka kephi. Shuthi ke ukuchaza kafushane ungena nje khona endabeni mina ke ukuhlanganyela na bantwana bakaNkuluNkulu abasindisiwe kwaku 1995 ngangisemncane nokho waye ngithi ngahlanganyela nabo ingoba ngathi mangaba ngifika kubantu abasindisiwe ngafika khona nje kwaba ukuthi not ukuthi ngiyazinikela kodwa ngathanda insindiso ngoba kwabana lento ukuthi mangaba ngifika kubantu abasindisiwe khona into engayizwa engengayizwa ebandleni lasekhaya la sasikhona. Ebandleni lasekhaya ke noma ngikize ngilisho igama ngake ngibone nje ke ukuthi sasikhonza khona kodwa uma ngabe sengifika sengizohlanganyela nabantwana abasindisiwe kwaba khona lento engayizwa uma ngaba ngifika khona. So ebandleni lakithi ngiyakhumbula ukuthi besike sijike insika nje sigijima noma sasike sigxosha idemoni kodwa ayikho mina into engangiyizwa mina kodwa nje sengifikile ku ebandleni labantu abasindisiwe kwaba khona lento engizwayo kwakuseFaith Mission ke lapho kusenanda endaweni ekuthiwa isemawoti ekukuthi ke lapho khona kukhona enye insizwa nje ngaleso sikhathi ke wayengakathathi kwakunje
uSithandeni igama lakhe engokwantsangase isibongo sayise simbone nodadewethu simbone njalo egqoke kahle simbuka nje lo muntu ukuthi kukhona into ehlukile ngayo sifisa ukuthi angathi singake siye la ekhonza khona ngelinye ilanga sinosisi wami sathi sithanda ukuthi sike siye la okhonza khona sahamba ke naye lapho masifika laba babehlanganyalela khona mangaba ngamahomseli kwashisa shuthi lapho kwakhona uMamshezi uSister Simangela naye ke wayengakashadelwa ngaleso sikhathi kukhona nesisebenzi senkosi esasikhishwe khona la Perfect Mission okwakuthiwa uMama uMtambo so uma ngaba ngifika khona indlela esamukela ngayo ngeze ukuthi ngikwenye indawo kimina kwaungazi ukuthi ngisezulwini impela ngangendlela esamukeleka ngayo so kwaze kwaba isikhathi lapho khona besithatha ke besisa ebandleni laba bekhonza khona ohlanga shuthi ke lapha indawo kwakuthiwa isohlanga ngoba la yayingakakhiwa indlu yesonto khona ngala eMount la sasikhona so ke lapho ke ilapho ke esaqala ke ukubona ke imishini sinodadewethu ukuthi nje siyalandela nothi ukuthi umuntu ngalokho sekuthiwa usezinikele so ke lapho ke safike ke sabuzwa futhi ke ubumnandi bokuhlanganyela nabantwana bakaNkuluNkulu abasindisiwe lapho ke kwakhona Margaret Ngithi ngiyacabanga ukuthi amazi uMargaret Ngithi babushabanga yebo impela engakaze ngahlangana naye bathi umuntu odumile engakasebenzisane no ubani uNJ Sithole ngaleso sikhathi edumisa ke lo wasisilwana edumisa kuhlasimula umzimba uze ukuthi kuqhasha idemoni ngempela umfundisi ke owayesiphethe lapho kwaku ubaba uMdletshe noma ke wayesewumongameli ke ngokweposition kodwa ke into engafike ngayizwa lapha ngafike ngeze ukuthi angathi la ngikwenye indawo ukuqhathanisa ibandla engangukula ngisho ukuthi ngiyalandamana ibandla lasekhaya kodwa uma ngabase ngifike lapha ngiyakhumbula ukuthi kwakuthi noma ngaba kudunyiswa ngizwe ukuthi kukhona ugesi wasezulwini enguza ukugijima ngegazi emzimbeni kimina ngizwe ukuthi ngikwenye indawo la so uqala nje ukuzwa experience ipresence kaNkuluNkulu ngayizwa ngikhona lapha ngihlanganye nalabazalwane kwakuseFit Mission ke sithandwa zenkosi so ke uNkulunkulu ke kwathi ke ngokuhamba kwesikhathi ke nami waze wangisiza ke ukuthi nami ngize ngizinikele kodwa before ke ngizinikele kukhona into ebengifuna ukuyigcizelela noma ukulokhuza ukuyicacisa indaba yokuthi kubalekile ukuthi mangaba ukuthi usebandleni uhlanganyela nabantwana bakaNkuluNkulu ufike uzinikele ngokuphelele kubo ngoba lokho kwenza ukuthi ngisho noSathane angadlaleli kuwe mina into engayibuka ngoba thina sasinalento yokuthi mina ikakhulukazi ake ngisho njalo nganginalento ukuthi ngase ngiqale kusho nokuqonywa so manje mangama ngifika lapha ngiyafika lapha ngiyezwa ubufakazi abantu abasha mangaba befakaza lapha babefakaza lapha ubona ukuthi izintombi zazisho ukuthi ngisindisiwe ngithethele izono angiqomisi ngiyizwe lele ngibhekelele ukuthi la shuthi aqonywana yonke nje lento shuthi angisazoqonywa mina noma ngeke ngiqonywe la shuthi mina ngeke ngisaqonywa kinalento ukuthi mina ngeke ngize ngikuye kujola nezinsizwa zakhona wawukuzwa mangaba sifakaza ukuthi impela ziyasho ukuthi ziyinsizwa zisindisiwe ikhona nje enye insizwa nje engangichaza ubufakazi bayo zisho ukuthi ngisho nombhedo uyangifakazela ngiyakhumbula ukuthi ke omnye umngani wami ke ekukuthi ke ngoba phela lento thina sasingabekho serious athi ke umngani wami ngeke lo bhuti mangabe vela suke athi ngisho nombhedo uyamfakazela kodwa uyambona ukuthi inkuzi eshimane mangabe uyibhekile vele inkuzi eshimane haleluya so nami ngize ngisho ngithi mina ngeke lo mzila lo hamba ngawo angathi ushange notheli phezulu kakhulu mezovela sokuthi ngisho nombhedo uyamfakazela so kunalokho nje ukuthi lento thina sasingekho serious kuyona kodwa kukhamba kwesikhathi uNkulunkulu wayembula lento ukuthi ngempela umuntu azinikele abe yimember ngokugcwele asindise ngokuphelele hayi cha siyabonga nje lobo bufakazi buhle kakhulu awuzange wena ube ilo muntu lo oqala nje ngokudelela kuqala nje uthi yini nalento ukusindiswa kwani khona lokho awuzange ngiqale lapho wavele wayizwa wayithanda uyabona nje Mr Shabang njengoba ngisho ukuthi ebandleni lasekhaya
Yes. ngangakaze ngizwe ipresence kaNkuluNkulu kodwa ngiyakhumbula ukuthi mangaba ngifika okokuqala nje uthando abantu abasindisiwe banothando mina ngifuna ukuyisho lonto leyo mangaba besindisiwe futhi ngokweqiniso yes hayi banalo uthando ngifuna uqamba manje yabona indlela esamukela ngayo lapha ya ngangize ngizizwe ngimkhulu kungaziza ukuthi impela ngamukelwa izingelosi oh yes so uma ngaba ngifika lapha ngafike ngabona ukuthi ngikwenye indawo la oh yes ngizwe ukuthi noma ngaba kuthandazwa la nami ngangiconnecta nakuba ngangingakazinikeli kodwa ngizwe ukuthi uyabona la ngizinto engakaze ngizwe la engisuka khona oh yes so ke sho ukuthi ke azange ngibe nakho ukudelela kodwa yilento ukuthi mina kwaba khona ukuthi ngibe nenkani nje yokuthi ayi mina ngeke ngize kuloke ngihamba ngiyofakaza lapha phambili nokuthi ngize ngizinikele ukuthi ngibhabhadiswe ngoba ngisathandela intombi mina ngeke ngize ngeke ukuqona njengakunaleyo nto nje le ukuthi hayi mina angikwazi ukuthi ngingayeka lento ebese ngiyiqalile so ke manje kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi ngase ngiyibona lento le ukuthi lento engiyenzayo ayihambisani noNkulunkulu yes kumele nami ukuthi ngizinikele ngokugcwele bese kuba ukuthi ke ngiyabhabhadiswa yebo so ke okungeke lento njengoba bengisasho Mr Shabangu lento ukuthi ungazinikeli ngokugcwele kwenza ukuthi usathana akatheke ngezono eziningi uma ngaba ngingasho nje kafushane uyabona ukuthi khona la esontweni mangaba kusuke kukhonzwa uyathola ukuthi kunama agent kaSathane othola ukuthi akhona la mhlambe invisible ukuthi abantu abanganawo amehlo akamoya abakwazi ukuthi bawabone kube sekuzoba khona lawa akhona nje ukuthi nikhonza uthothi agent kaSathane kunomuntu enihamba nikhonza naye khona la phakathi lapho ke if ukuthi wena awuzinikele ngokuphelele noma ngokugcwele kwenza ukuthi lo uma ngabe bewufafaza umoya laba njengezisebenzi zikaSathane zikhona khona la uthola ukuthi wena uzokubamba lewo moya ingakho ke emasontweni uthola ukuthi kwesisikhathi kunabazalwane ngenxa ukuthi bengekho serious uthola ukuthi mhlambe bayahleba babhizi bajaja abanye abazalwane zonke lezi zinto zenzeka ngoba kunalabantu abafafaza umoya so uma wena ungazinikele ngokugcwela uzokubamba lowo moya yes and futhi kwesisikhathi uzothola ukuthi khona ula phakathi ngenxa ukuthi wena awukho serious uzothola ukuthi osisi bakho enkosini wena ubona izintombi kanjalo mangaba ukuthi wena ukuthi mhlambe nawe uyilento ubhuti kanjalo usisi na uthola ukuthi mangaba ubhuti bakho enkosini ubona namhlambe amasoka uyebona lonto ngani ngoba awukho serious ayikho into oyenzayo lokho kuzokwenza ukuthi manje uSathane yena akunikeze into yakhe ozoba busy ngayo ngoba vele wena awenzi lo shuthi ke kubalekile ngendlela esimanga ukuthi mangabe uphakathi kwabantwana bakaNkuluNkulu bemkhonza uNkulunkulu bemdumisa ukuthi bazinikele kuyena nawe lokho kwenze ngoba mangabe ungakwenzi uzokwenza okunye okuphambene nalokho abakwenzayo abantwana bakaNkulunkulu ngoba besuke behlangene nje abantwana bakaNkulunkulu inhloso ukwenza intando kaNkulunkulu oh very powerful lokho kushoyo ngoba ngempela uma ngabe umuntu engenzi lutho omubi uzomtholela ukuthi akenze something ngoba umuntu wadalelwa ukwenza something yeah kodwa manje uma ngabe kuukuthi uzozithola wena ungenzi lokho okright khona ozokwenza khona ekugcineni khona you'll do something manje bheka ukuthi ikuphi okwenzayo ibaleka kakhulu la ishoyo ngiyakuzwa so lento ke yangenza ukuthi ke mina Mr Shabangu ivangeli lami labantekenteke langaqina okwenza ukuthi nangokuhamba kwesikhathi ngagcina ngaba umuntu nje owayo olokwe ewa evuka oh yeah yes so ke to cut the story short kukhona ke isikhathi lapho engaba khona kwabe sike kuthi ke Mr Shabangu ngoba kunalento ukuthi kunomoya wendawo la ngangihlala khona eMauti ukuthi ke isenanda lapho kulomuzi wasekhaya esePalestina nje indawo ke esikuyona thina noma isiceme esikusona so ke lapha Mr Shabangu lapha eMauti kunalento ukuthi indawo zakhona zibizwa ngalamazwe lawa ase-Africa kukhona uCongo uCuba yabo mina ngangisePalestina ke mina la ngangikhona so ngase ngibona ukuthi ke kwase kuningi lento okwase kungehlele ngenxa ukuthi ngangingazinikele ngokugcwele
so kwenza ukuthi ivangeli lami labantekenteke ngagcina futhi sengibanjwe na uphuzo olunamandla futhi ngendlela eyisimanga ngoba yabona nje ngiyafuna ukuthi leyo nto ngiyiveze ngoba kunalento ukuthi njengoba bengisasho ukuthi uma ngabe ungekho serious usathana uzokunikeza izinto zakhe ozofala ukuthi uzenze noma ube busy ngazo ngabona ukuthi angathi sengibanjwe umoya wendawo ngiyakhumbula ukuthi Mr Shabangu ga decide ukuthi no ake ngishifte ngiye kwa anti wami ke ube nomuzi ngale eShatswet okay so ke mangaba ke ngifika khona kwango 2010 ngaleso sikhathi so kwakulesi sikhathi serapa ngiyakhumbula ukuthi kwakuzoba xa ilokhuzana njalo Soccer World Cup Soccer World Cup okay njoba yayihostwe khona la eSouth Africa yes ngiyakhumbula impela 2010 so mangaba ngifika khona ngathi ake ngishifte kungenzeka ukuthi lo moya lo songibambile sengibona ukuthi angisakwazi nokusicontrola uzosuka kimi nangempela mangaba ngifika ke eShatswet ngase ngihlanganyela nabazalwane base African Gospel okay yes kwakune branch nje shothi kwakunesigceme sasikhona lapha sayena umfundisi lo ke ngingamusho engathi uAB Mkhize ngoba sisuka kude naye wayekhonze African Gospel futhi ngase ngihlanganyela nabo kusukela ngaleso sikhathi Mr Shabangu ngathola ngempela ukulento ushintsho empilweni yami ngoba ukusuka kwami njengoba ngithi ngiyabona ukuthi ngathi ngase ngibanjwe nawo umoya wendawo kwangenza lokho ukuthi ngempela mangaba sengifika lapha sengihlanganyela nabazalwane base African Gospel sengidukelene ke nalaba base Faith Mission ngakwazi ukuthi ke ngaqala phansi ngavuka ngasithatha yilapho khona ke ngaqhubeka ngahlala nje ebunsizweni bami ngaphandle kokuthinta isono ngiyakhumbula ukuthi ngahlala ngakhonza mhlambe 5 years ngilapho until ke ngo 2016 ngize ngibeke ngiyashadelwa khona ngahlala nje ngiyinsizwa ngiyakwazi ukuhlala uthola ukuthi ngaphandle nje ukuthi uthinta lento amene wenze isono uyinsizwa uhlale nje uthola ukuthi uzinikele kuNkulunkulu ngokuphelele so lapha ngakwenza lokho uNkulunkulu wangisiza kakhulu nginalabazalwane ke base African Gospel so ke kutheke ngesikhathi seCovid ngoba ngifuna ukuthi ngichaze lento ngesikhathi seCovid kwabana lento ukuthi ke angithi ke sonke ke sahlala emakhaya kwabana lokho kwasho ukuthi ke yena ke ubaba umfundisi lo ekukuthi ke wayengiphethe esigcemeni sesi African Gospel uAB Mkhize naye wabe enobizo owayenalo ushuthi uNkulunkulu wayembizile ukuthi makaqale owakhe umsebenzi so ke shukuthi ke naye wayesephuma inxiwa ngalokho ke kwabe sekwenza ukuthi ke uma ngaba ukuthi ke uyaphuma nami ke shuthi ngaflow cross abaye basho njalo ngokwepolitiki ngase ngihamba kanye naye njengoba ukuthi ke ngithe mangaba ngisho ngathi ngisisefet center manje ibandla esikulona yilona ke lo umsebenzi ke awuqala ke yena uAB Mkhize engitheke sisemawelewele so ke ngisho ukuthi ke ikanjalo ke indaba yami cha iyezwakala yes mawu reverse nje ubuyela emumva like usasemncane your primary days khona mhlawumbe visitation inkosi yake yakukhumbula nje some kind of visitation yenkosi no nje something khona ngisasemncane bekunokuthi kwenzeka nje izinto eziweird ngisasemncane not ukuthi mhlambe kukhona i-visitation ngaze ngithi uNkulunkulu akafike benginalento ukuthi bengibona izinto ezingabonwa ngabantu ngiyakhumbula ukuthi ke original ke mina Mr Shabangu ngokuzalwa ngazalelwa eEastern Cape eBizana ya kahle kahle okay that's why isibongo sakashusha ngasijwayelana yes sengiyakuzwa ke manje okay originally sisuka nje khona ngale eEastern Cape sisebancane besikhula nje sikhulela khona okay shukuthi ke ubaba ngoba wayesebenza kwa Hulet from 1985 ubaba wadecide ukuthi asithathe nje sikumndeni sonke siphelele kwaba ukuthi ke siyohlala naye ngoba bekunalento ukuthi kwa Hulet mangaba usebenza khona ukuthi mhlambe une position ethize kuyaye kube
nama estate houses akhona la unikezwe umuzi wena osuke unomndeni wakho so sasikhula ke sihlala khona nje kusukela kulo mnyaka 1985 kuze kuba u1990 lapho ke abazali ke base be decide ukuthi ngo1990 bakushintshe balishintshe ikhaya nje bangithi kwakuyingale Eastern Cape eBizana sasike siyokwakha eHarding. Okay. So ke from 1990 Harding kuze kube yilonyaka sesakhe khona ke. So ke sisengale ke Eastern Cape ke Mr Shakabangu kulento oyibuzayo bekunanokuthi kube nezinto engizibonayo like izinto zobuthakathi. Ngiyakhumbula ukuthi endaweni esasikuyona kwakuthiwa ikwaqobane khona kulo ndawo esasikuyona ukuthi ke nje sasihlala khona. So kwakunanokuthi ngibone nje ezinye izinto ngiyakhumbula ukuthi lapha Mr Shabangu kwake kuthi ebusuku uthola ukuthi kulelwe ekhaya mina angilele uthola ukuthi nje kuvele nje kubonakala ukuthi kube ngazi ukuthi ngiqashile nje kusemntwana. Ngake ngibone kunabantu besifazane abaye bafike bezobamba imeeting ngoba shuthi la kwakune dining room bese kuba netafula leli la ilounge kanjalo. Kunabantu besifazane engake ngibafike nje babefika nje benqone Mr Shabangu. Hawu. Befike nje la ngibona ukuthi mase ngicabanga mina shuthi babesuke bezobamba imeeting. Futhi lento mangicabanga ukusongabo 12 ebusuku. Befika lapha uthola ukuthi bahlala bafika bakhulume futhi ukufika kwabo babe appearisha nje ukuthi bavule babone bethi sebekhona ukuthi uthabona sebehambile. So lezi zinto ke bengeke ngibone nje izinto ke eziningi nje ezazithusa. So ekukuthi ke yonke lento mangaba yenzeka ngaye ngaba nakho ukuthi uNkulunkulu kwakune ukube kuthiwa mhlambe mina ngaleso sikhathi ngangumuntu owayesekhulile mhlawumbe uNkulunkulu wenakho ukuthi wayengambulela ukuthi kunezinto mhlawumbe azokwazi ukuthi angibonise ngokuhamba kwesikhathi noma kunezinto azongivezela zona noma uzokhuluma nami ngokuhamba kwesikhathi. So lezi zinto ke mangaba sengibheka liyanto ke kwakuyini kushuthi ke kwakubuthakathi. Okunye ke engakusho Mr Shabangu empilweni yami ngikhule ngumntwana ontekenteke. Ebekuthi ke ubegula athekwa kakhulu yimimoya. Lokho futhi bekwenzeka kuqhubeka kangoba ekhaya bemena lento ukuthi ke phela ngoba babekholela bona ezinyangeni kwakubuyiswa ezinyanga Mr Shabangu zizokwelapha zizoqinisa zibethele sithini kodwa still imimoya nje ingilandela kangoba ngangumuntu owayikhula ecindezelwa kakhulu ngibe namaphupho amambi kusisikhathi kubona ngazi ukuthi khona umama bangibizayo like lento yokuthwetshulwa kanjalo. So leyo nto uyayenzeka ke ekhaya bezama ngayo yonke indlela ukuthi bethathe abantu abathize ukuthi abazoqinisa kodwa hayi kube inhlanga zibuka nomoya. Into engeke ngayiphawula ke Mr Shabangu manje sengisindisiwe. Yes. Igama lika Jesu linamandla. Yes. Igama lika Jesu linamandla John 14 verse 14 mangaba kuthiwa noma ngaba yini enicela egameni lami uthi uJesu ngiyokwenza nenzela lo. So ngeke ngaphawula ukuthi uma ngaba sekukuthi bese ngifikile la ensindisweni. Yes. Ngakwazi nami ukuqala manje ukuthola ukuthi ukuba neauthority eyokuthi mangaba ngibiza igama lika Jesu izinto zenzeke. Imimoya le ibese ngihlasela kodwa ubuthola ukuthi ebusuku ngisho noma umoya omumbe ufika bengikwazi ukubona ukuthi nangu ufika emva kwalokho uthola ukuthi mangaba ngibiza igama lika Jesu ushunqa malangabe uhamba sokungidedele ngoba ngifuna ukusho ukuthi igama lika Jesu linamandla. Amen. Uyabona kulabo abangakholelwa kulona ukuthi mangaba silibiza igama lika Jesu bacabanga ukuthi mhlambe sikhuluma ngenganekwane. Igama lika Jesu linamandla, liyasebenza, liyaphilisa. Ngalo sikwazi ukuthi sinqobe ngalo, sivule indlela ivaliwe ngegama lika Jesu. So mina sengifikile ensindisweni ngawubona umehluko, ngazibona izinto zenzeka. Impilo yami futhi ngiyafuna ukusho ukuthi ngingakabi khona la ekusindisweni ngangibona nje izinto zami ukuthi nje azingihambeli kahle kodwa sengifikile ensindisweni ngaqala ukubona zonke izinto nje zivuleka. Wow.
ufuna ukusho ukuthi ke uma ngaba sithi abantu bonke abaphenduke basindiswe Yes. sisuke lokho sikusho ngoba sikuchaza ngoba lento lesiyibonile kuthina sinobufakazi ukuthi igama lika Jesu linamandla. yebo. Oh, Amen. amen, amen. Usayibonga Nkosi. So kule ndaba le alaba bebefika omama benqunu bebefika ekhaya eJaldini. Babefika emuzini ekhaya la sasikhona. Yeah. Uma ngaba befika njoba ngisho babashaba ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ngeke ngaba umuntu owagcina ebuthakathaka nje lokho ehlaselwa emoya. Ngiyacabanga ukuthi le mimoya le yagcina mhlambe kusesikhathi ingembatha ngoba njengoba babefika nje babethi mangaba befika khona kube ukuthi uyabona la ukuthi kuhlangene uma ngaba kuhlangene lapha kuyaxoxa kodwa engangeke ngithi mangaba ngikubheka ngeke ngithola ukuthi abagqokile kwake kungimangaze lokho ukuthi lento ikusho ukuthini ngangisemncane nokho kukuningi ke kusenzeka shuthi ngasho nje ukuthi environment esasikuyona ngiyacabanga ukuthi ubuthakathi into nje engizothi yayikhona ngoba ngiyakhumbula ukuthi kunenye nje intombazane sikhula lapha ya le ntombazane yayikisenzele izimanga ngangangokuthi wayuthola ukuthi mangaba sidlala seyingane angithi abona nje mhlamba amapala ebhola Mr Shabangu Yes. ikwazi ukujomba yona ihambe yokweqela ngale Ijomba amapala ebhola. amapala ebhola ngale ijomba nje hamba emoyeni yo. size sizibuze simangala ukuthi lo muntu uyenza kanjani lento Yeah, ekusho ukuthi indawo esasikuyona ngiyacabanga ukuthi kwakunabathakashana impela nje ababe baningane ngiyakhumbula ukuthi udadewethu uthi ngelinye ilanga kwakunesponge lo mdala engimshoye ukuthi samukele insindiso kanye naye uthi kwakunesponge laphansi ayibone le ntombazane ilele kusona ivele ikhuphuke ngaso iye phezulu iye emafini iphinde buye futhi izohlala phansi kwakunezinto nje ezasenzeke kwakukhombisa ukuthi shukuthi kwakunomoya omumbe owawukhona kule ndawo engichaza ukuthi ke lento ukuthi mhlambe kuze kube nemoya eyangilandela kungenzeka ukuthi yinto eyasukela lapho ngoba ngikhule ngumuntu obegula nje bakade ngisho phuma ngena esibhedlela nasebusuku ngikalali iyafika le moya le iyangicindezela njengoba bengisho nje ukuthi kuze kufike mhlambe nabomama abathize babona ngazi ukuthi bangibiza bafuna ukungithatha like lezo lezo zokuthobula kanjalo so kodwa uNkulunkulu ngiyambonga futhi nangakho lokho ukuthi akwazi ukuthi angihlenge Yes. angilonde futhi kuze kuthi ngokuhamba kwesikhathi aphinde akuholele ekuthinini ngihlangane nabazalwane abasindisiwe lokho okwenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole ivangeli lamampela ekukuthi mangaba sengifikile la yonke into yashintsha empilweni yami. Yes. So into kanjalo ke Mr Shabangu. Wow, sabonga lobufakazi buhle kakhulu. Yes. Hayi bengithi seyithinte nje leya ye background umoya ongcwele othi asiyilande. Yeah. Kulungile. Asiqhubeke ngohlelo lwakho nje lobufakazi. Yebo. Yebo. Ya ke Mr Shabangu sho ukuthi ke njengoba ngilana namuhla Yes. uNkulunkulu ke kunesikhathi lapho khona ake wakhuluma kubina ngangilele ebusuku ngase ngibona umbono. Yebo. Ngiyazi ke ukuthi mangaba sikhuluma manje ngendaba yembono kulesi sikhathi abantu badidekile abanye futhi sebenana ukuthi abasathembi lutho ngoba kunalaba prophet bamanga abakhishiwe kulesi sikhathi esiphila kusona. Omunye mhlambe ngizothi mangaba ngithi kunombono engawubona abese sidayi nalona kangazi ukuthi seze nenye. Yeah. Kodwa ke so ke shuthi ke ngizochaza ke. Yebo. Kunesikhathi lapho Mr Shabangu uNkulunkulu ngithi bekunguye 2023 yeah bengu 2023 kwaba ukuthi ngibona imbono shuthi nje imbono ehlukene kathathu. Kuthi ke kunombono engangiyibona ngoba okunye ke akizukuchaza kakhulu ngoba abazalwane zofuna ukuthi baphinde mhlambe ngoba ngethubo zokunikeza lona bavakashele lapha ku channel yami labazothola intshumalo ezigcwele khona ngichaza nje bonke ubufakazi. So ke une YouTube channel. Yes. Oh okay. Ngivule la ngishumela khona Mr Shabangu. Yes kodwa ke mhlambe ke ngomusa wakho uzoyishwa lapha ekugcineni. Yes ekugcineni. So ke shukuthi ke uNkulunkulu ke
ngafike ngawubona umbono oqala abese yakhuluma uNkulunkulu athi kuyahanjwa ibe siyangimangaza lento ukuthi lelizwi leli elikhulumayo okokuqala nje likhuluma lelizwi angibanga nakho ukuthi kwabe kuNkulunkulu ekhuluma kimi kodwa ngalizwa lelizwi lisithi kuyahanjwa ngibe nongimangala ukuthi ubani ke lokhulumayo ngiphinde kubone futhi umbono wesibili lokho engakubona engisho ukuthi ke ngichazile lapha entshumeleni kuba zona zinde ngubone futhi liphinde lisho lelizwe athi lithi kuyahanjwa ngiqale manje lento ngipay attention ngifuna ukuthi ngibheke ukuthi mhlambe lo muntu okhulumayo kephi ubani na lona hayi kuqhubeka Mr Shabangu kuzothi futhi ngibone owesithathu futhi umbono ngithi mangaba ngubona futhi lo mbono lo uNkulunkulu aphinde abe akhulume futhi asho ukuthi uyahanjwa lo mbono ubona uhleli ulele ngilele Mr Shabangu shuthi ngangilele ngisephusheni kodwa ke ngibese ngiyawubona lo mbono lo yes okay shukuthi ke lisho lelizwe ukuthi ke kuyahanjwa kunalento ke ekengezwa nje nelokhuzana ama guest nje akafika amaningi la echaza kulabo ke abake ba uNkulunkulu abambulela bakhulume naye ukuthi ukukhuluma kwaNkulunkulu mina bekade ngakwazi ukuchaza ukuthi ngingachaza ukuthi ukhuluma kanjani ngoba nganginalento ukuthi mina mangichaza lento ukuthi uNkulunkulu kuba ngathi uyakhuluma kodwa akakhulumi ivoice yakhe is like is silent uyabo uyakhuluma kodwa ungazi ukuthi akakhuluma bathe mangaba sebechaza ke abantwana bakaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu mangaba ekhuluma akakhulumi ngalendlela ukuthi ukhuluma ngomlomo kodwa ukhuluma ngemcabango noma enhliziyweni uyeza ukuthi khona lento ekhuluma nawe kodwa nothi ukuthi ukhuluma ngomlomo so nalapho lento bekwenza ukuthi ingidide ngoba ziningi isikhathi uNkulunkulu ekhuluma nami kodwa bengakwazi ukuhlukanisa ukuthi uma ngaba ekhulumena ukhuluma kanjani okay ngizothanda ukuthi ke ngingaka ichazi ke le ndaba yombono ngendlela uNkulunkulu aye wangambulela ngayo sike siye lapha ke ku Joel chapter 2 Joel 2:28 yes okay mina abengifunda ngesizulu nje ubusaqhubeka lapho yebo impela ngizofunda ngesingisi amen kuya kuthi ngasemuva ngithulule umoya wami phezulu kwaye yonke inyama amadodana enu namadodakazi enu aya kuprofeta abadala benu baphuphe amaphupho izinsizwa zenu zibona imibono no 29 nje mhlawumbe ngasale semfunda naphezulu kwezinceko nezincekukazi ngalezo zinsuku ngiyakuthulula umoya wami amen yes and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit on all flesh your sons and your daughters shall prophesy your old men shall dream dreams your young men shall see visions 29 and also on my men servants and on my maid servants I will pour out my spirit in those days hallelujah uyabona ke lana ke sizwa ke uJoel kwakumprofeti lo ukhuluma ngoNkulunkulu ezothulula umoya wakhe ngento shuthi la uyabona umbono wento esazokwenzeka yes so ke manje ke lithi izwi lenkosi ke uyakuthulula umoya phezulu kwaye yonke inyama konke fanele sibheke la ke Mr Shabangu ukuthi uSathani ke uyicopycat okwenziwa uNkulunkulu uSathani nawe uyakwenza uyabona uNkulunkulu uma ngabe ekuthulula umoya wakhe kubantu bakhe naye uSathani uyakuthulula umoya wakhe okwenza ukuthi manje kube ngazi ukuthi la shothi ngathini vele uSathani singasho ukuthi lento ifana nokuthi manje Chief ne Pirates uyabo sengidlaliseka lamaqembu lawa ke adumile othola ukuthi ke manje kuyaphikiswana yebo uSathani ke uyaphikisana noNkulunkulu yonke into uNkulunkulu ayenza kahle eyenza ngendlela yakhe naye uSathane uyakuthulula noma uyakuveza okwakhe azokwenza okuphikisana naloku kaNkulunkulu njalo ngiqonda ukuthini ke lapho Mr Shabango yes. Uyabona ukuthi manje ngangendlela ekwenzeka ngayo
uNkulunkulu uyakhuluma noSathane abe ekhuluma ngala osekwenza ukuthi manje ngenxa yokuthi asikwazi ukuhlukanisa umoya kaNkulunkulu nomoya kaSathane ekukuthi manje uma ngaba sikhuluma ngikhuluma ngendaba ukuthi ngabona lo mbono bakhona manje abantu esithola ukuthi banembono abayivezayo kodwa uthola ukuthi lezi zinto abazishoyo zizinto obonayo ukuthi lo moya lo abahamba ngayo akusiwona umoya kaNkulunkulu. So kunalento ke ukuthi ke ngingakahambe noma ngande kakhulu bengifuna ukuyiveza lento ukuthi kungenzeka nawe mangaba ngithi ngabona umbono lapho ekhaya usabukele ube nalento ukuthi sikhathele labantu abalokwe bethi babone u1 no2 kodwa egcineni lezi zinto abazishoyo azikho futhi lezi zinto abazishoyo azikho scriptural lezi zinto futhi kuyabonakala ukuthi aziveli kuNkulunkulu. Ngifuna ukuthi nje ngikukhuthaze ukuthi fanele wazi ukuthi noma ngaba ukuthi ke uSathane naye uyawudedela umoya wakhe fanele sazi ukuthi uNkulunkulu naye umoya wakhe usawuthulula kubantwana bakhe ekukuthi bayamkhonza ngokweqiniso. Amen. Right ke ngifuna ukuthi ke siphinde sibe sithathe nje nalapha mangaba sigijima lapha kuPeter 2 Peter chapter 2 verse 1 and 2 verse 1 and 2. Okay. Bese ke emva kwalokho ngizobe sengiyachaza ukuthi uNkulunkulu ke mina ikuphi lokho owakwambula mangaba wayekhuluma indaba yalombono ukuthi athi kuyahanjwa ngoba egcineni uNkulunkulu akayisho nje into abesiyathula uma ngikubona ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi usukudidekile uNkulunkulu uyaphila futhi abayakuchazela ukuthi mangaba ngisho lokhu ngikushiso yini. Yes ake sithathe ke lapha ke ku 2 Peter chapter 2 verse 1. Verse 1 and 2. Yes. Okay. But there were also false prophets among the people, even as there will be false teachers among you, who will secretly bring in the destructive heresies, even denying the Lord who bought them, and bring on themselves swift destruction. 2. And many will follow their destructive ways, because of whom the way of truth will be blasphemed. Yes. Uyabona ke lapha isihloko kuleleso lesithi uPetro uxwayisa ngabafundisi bamanga. Yebo. Efanele ukuthi sazi ukuthi ke kulezi insuku lesesiphila kuzona bakhona abafundisi bamanga. Baphinde futhi babe khona nabaprofeti bamanga. Yingakho uverse 1 esithi kepha kwavela nabaprofeti bamanga phakathi kwezizwe ngokuba nakunina kuza kuba khona abafundisi bamanga abaza kungenisa ngasese izimfundiso zamanga ezibhubhisayo bephika nombusi owabathengayo. Yebo. Bazilethela ukubhujiswa okushishayo. Bese uzothi uthuna abaningi bayakulandela amanyana abo ngenxa yabo indlela yeqiniso iyakuhlanjalazo. Ngifuna ukuthi ke kulesi sikhathi ke esiphila kusona ngifuna ukuthi ke abantwana bakaNkulunkulu noma ibandla lingadideki uma ngaba kukhona abafundisi bamanga nabaprofeti bamanga ngoba lezi zinto kukhulunyiwe ngazo kuprofetiwe ngazo ukuthi ezinsukwini zokugcina ezizokwenzeka izinto ezifana nalezi kodwa manje kufuze ukuthi ke wena mangaba ungumntwana kaNkulunkulu wazi ukuthi wena umkephi noNkulunkulu uma ngaba bekhona labaprofeti bamanga nabafundisi bamanga wena kubese ukuthi wena istory sakho uyasazi noNkulunkulu ngoba mangaba ungasazi istory sakho noNkulunkulu uzodideka ingakho kuthiwa bangenise ngasese izimfundiso zamanga ezibhubhisayo bewuphika nomoya wombusi labantu laba bangumphiki Kristu bangenise ngasese izimfundiso ezibhubhisayo izimfundiso zamanga ekukuthi ke manje wena ngaba ungumntwana kaNkulunkulu uhlezi kuNkulunkulu noNkulunkulu ehlezi kuwena ungadideki and futhi mangaba ukuthi umoya kaNkulunkulu ukuwe uzokwazi ukuhlukanisela uma ngaba labafundisi laba noma nabaprofeti bamanga befika beqala bewuvula umlomo noma bekhuluma uzobona ukuthi la akusiyo umoya kaNkulunkulu mangaba ukuthi wena umoya kaNkulunkulu ukuwe ngoba lento babushaka bangu uma ngaba ukuthi ngoba kuhlukene kabili kukhona abantu othola ukuthi bayaclaim ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu kodwa umoya kaNkulunkulu ungekho kubo kunjalo okwenza ukuthi noma ngaba kuthiwa kwenzakalani engekho right ngisho noma bakuthiwa isebandleli noma ngaba yikephi abakwazi ukubona
ngani ngoba bona abanaso isambulo sikaNkuluNkulu Yes. kodwa isambulo mhlambe esivulekile kubona ukubona izinto ngamehlo enyama kubalekile ukuthi mangaba ungumntwana kaNkuluNkulu ufinyelele esigabeni lapho khona ukuthi namehlo kamoya ayavulwa kuwe Amen. okuzokwenza ukuthi noma ngaba kuthiwa bayafika labafundisi wena awuzodideka Yes. awuzolahleka awuzodidwa yibona Yebo. so ke manje ngifuna ukusho ukuthi ke kulabo bathi ukukholwa kuyafana nokungakholwa ngifuna ukuthi nje ukukholwa nje Yebo. ungathathi uzokuqhathanisa nje izinto ezingafani wena uzofanisa wena abantu bayathanda ukuthi nje bathi ukukholwa nje kuyafana nokungakholwa ukukholwa nje kuwukholwa Yes. uyabo uma ngaba wena ubone mhlambe abantu abenza noma abangavezi ukukholwa phambi kwamehlo kwakho musukusho ukuthi ukukholwa akukho Yes. uma ngaba futhi ukuthi kuukuthi kuphumele abaprofeti bamanga uma ngaba kukhona abeqiniso ebelikhuluma iqiniso ukuthi uNkulunkulu ukhulumile kubona ungadideki Yeah. ungabe suyagxeka futhi ukuthi hayi sikhathele nje yilabantu abaloko bethi bona babonisiwe noma kanjani haleluya Amen. so ke Mr Shabangu ke nalapha kuTimothy kodwa sazifunda lapho uTimothy 3 verse 5 lapho ekuthiwa kuthiwa labo banesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa bewaphika amandla akhe kuthiwa ke obagwema lapho uyabona mangaba ukuthi laba bantu noma laba prophet noma laba fundisi bamanga bayafika uma ngaba beqala bewuvula umlomo wabe bezikhuluma izinto abayikhulumayo wena mangaba ukuthi uyabona ukuthi lento abayenza ayikho kuba nje ukuthi abanesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa bewaphika amandla akhe bese lithi ke manje izwi likaNkulunkulu wobagwema manje kufanele ukuthi nawe mangaba kulesi sikhathi nje esiphila kusona lezi nsuku lezokugcina uma ngaba ukuthi bayavela labantu abayilolu hlobo kufanele ukuthi ubagweme Yebo. wena ufanele ukuthi ubagweme ungathathi yonke into uhambe wamukela umuntu mangabe ethi ngibona ukuthi usuduma naye Ugwinya konke nje. uthatha yonke nje into Ugwinya eqhamukayo yonke into akube khona okugwemayo kuyo. okugwemayo Mr Shabangu especially uma ngabe ephika amandla kaNkuluNkulu. Amen Unamandla. Yes. yes Yeah. so ke manje ke Mr Shabangu mangaba ke ngithi ke uNkulunkulu ke wakhuluma ke kimina kathathu esithi ke kuyahanjwa uma ngaba esangambulela ke uNkulunkulu uthi ke kimi la emhlabeni nje kuba ukuthi siyaphila siphila lapho khona uthola ukuthi uma ngaba liphuma ilanga Mr Shabangu kunabantu abafikayo abantu abazalwayo shuthi ngamanye amazwi abantu besifazane bayakwenza umsebenzi wabo abawulethela uNkulunkulu ukuthi babe wonozala kube khona abazalwayo njalo mangaba ukuthi ilanga liyaphuma kukhona nje abafikayo bezalo bese kuthi futhi mangaba lishona ilanga kunalabo futhi othola ukuthi ilanga lishona kanye nabo shuthi abantu abadlulayo emhlabeni mhlambe futhi kungenzeka ukuthi mhlambe cishe isibalo sabantu abasuke befika bezalwa emhlabeni siyafana nabantu abasuke behamba mhlambe ngenzeka ukuthi 1000 of people or mhlambe millions of people befika bezalwa emhlabeni wonke jikelele kodwa futhi kukhona nabahambayo manje uNkulunkulu mangaba ethi kuyahanjwa shukuthi la uNkulunkulu wayengixwayisa ukuthi mangihlale ngiready ngihlale ngilungile ngoba kuzokwenzeka ukuthi mangaba lishona ilanga kwenzeka ukuthi lishone nami manje uNkulunkulu uyabuza ukuthi are you ready Yes, ngiyakuzwa. uyayizwa indaba so ke manje mangaba uNkulunkulu wethi kuyahanjwa uNkulunkulu wayiveza isixwayiso kimina nakuwena ukuthi njengoba kukuthi siyaphila emhlabeni kufanele siphile sazi ukuthi la emhlabeni asizile nje ukuzohlala ingunaphakade Amen. kodwa le ndawo esikuyona indawo esibeke kuyona nje temporary Yes. kahle sasizohlala mhlawumbe ingunaphakade ukuba isono sasingenziwanga ensimini yaseEden Yebo. ngoba uNkulunkulu mobuka indlela ayelenze ngalo uhlelo lakhe ensimini yaseEden uyabona ukuthi nje kwakuzophilwa lapha yani kodwa lapho umuntu exabana noNkulunkulu ewela esonweni kwaqala kwenze njani abantu babesebenze njani babese beyafa kwangena ukufa Amen. manje ke uNkulunkulu ke into asixwayisa ngayo mangabe esithi kuyahanjwa kunalento ukuthi uNkulunkulu uyabona ukuthi abantu abaningi abadlulayo emhlabeni befa badlula bengazani nayo badlula bengaphendukile manje ke uthi ke uNkulunkulu kumele ukuthi ngasonke isikhathi sihlale siready ngoba awulazi usuku nehora njengoba uphila emhlabeni ngisho noma abakuthiwa
uphila ngalendlela ukuthi uyabona ukuthi izinto zihamba kahle Yes. uyajabula mhlambe una yonke mhlambe into nje ongayicabanga la emhlabeni noma uyakwenza okuthandayo ngesikhathi osithandayo kodwa fale wazi ukuthi uma ngaba kuukuthi wena abazali naye uNkulunkulu Yes. inkinga izoba khona Amen. Kunjalo nje. izoba khona inkinga ngoba ngale kwethuna ikhona impilo Yebo. abantu banalento ukuthi mangabe ephila Mr Shabanga emhlabeni ungazi ukuthi kuphelela nje la Hey. khona lento ukuthi athi umuntu mangaba edla isono athi vele we live once yabo ekusho ukuthi nje mina fana ukuthi nje ngimoshe abantu bayamosha emhlabeni benza noma ngaba yini ungayicabanga imbi ngoba benalento ukuthi bazitshela ukuthi impilo iphelela la emhlabeni kodwa umuntu kusangokunye mangaba esefa ngoba uyakwazi uNkulunkulu ngaleso sikhathi uyakwazi ukuthi amkhombise ukuthi kunenye impilo Yebo. obungayazi ekusuke sekuyimpilo engunaphakade Engonaphakade ke. la uNkulunkulu mhlawumbe ake sithi ukubekele nje ukuthi mhlawumbe uzophila iminyaka mhlawumbe u50 mhlawumbe u30 ngiyalinganisa kodwa uma ngaba usufa uvukela ngale usiyophila ingunaphakade lelo naphakade ozoliphila kukabili ukuthi uzoliphila uhlezi noNkulunkulu noma uzoliphila ukuthi ulahliwe ngoba vele umuntu ongakholwa ngifuna ukusho ukuthi angisabisi ngalokho umuntu ongakholwa sikhona isabelo sakhe Yebo kunjalo. khona nje indawo nje uNkulunkulu amabele yona noma ngaba kuthiwa ithanda lonto noma ngaba uyithanda awuyamukeli kodwa fale wazi ukuthi indawo zimbili nakho ke. uma ngaba sifa abanye baye Hades beyolinda khona abanye baye Paradise beyolinda khona Amen. ngoba nalento ukuthi uJesu uyabuya uJesu usazobuya nje azolanda ibandla lakhe Kunjalo. uyabona nje kulaba nje abashoyo ke bathi ke uJesu akabuyi angazi ukuthi ke mhlambe basuke bekuthathaphi lokho ngoba phela manje iBhayibheli ayikho into engayishiyo yonke into ibhaliwe la Ikhona, iBhayibheli yonke mangaba sithi uJesu uyabuya thina sishinto la Yebo. wena mozothi uJesu akabuya sikwazi ukuthi ukhuluma Wena ngani sokuthathe phi. lo moya lo nje sikwazi ukuthi usukuthathekile into enjalo ke Mr Shabanga Amen. okay uma ngaba ke siqhubeka okunye ke ebengifuna ke ukueda mangaba ngisakhuluma ngalento yokubuya kuka Jesu Yes. ukuthi mangaba ke uNkulunkulu ke ethi ke kuyahanjwa uyabona lento le eyokuthi ke uJesu uzobuya azolanda ibandla lakhe even nangaphambilini siyathola ukuthi kukhona nje incwadi bengithanda ukuthi incwadi kabani awukaze asizuyivula Mr Shabanga sizoxoxa nje kanje ngenxa yesikhathi uJoel chapter 2 verse 1 kukhona lapho kukhulunywa khona ngosuku luka Jehova ekuthi likhona usuku luka Jehova lapha khona ezobuya ezolanda ibandla lakhe kodwa ngesimo sendodana yakhe uKristu Yes. yazi ukuthi abanye bampheka kuKristu angazi ukuthi uma upheka uKristu futhi upheka uNkulunkulu Ngoba ukhona yena bese kuzoba lapha ke kuZefaniya kukhulunywa ngalo lolu suku uZefaniya chapter 1 verse 14 kukhulunywa futhi nakhona ngosuku luka Jehova ngenzela ukuthi nje mhlawumbe umbukele emakhaya mangaba ezo lapho asithathele lezi ncwadi ayibone lento no Isaiah futhi chapter 13 verse 9 uyakhuluma ngendaba yosuku lokubuya kaJehova bengithanda ukuthi ke Mr Shabanga uvule nje lapha ke ku Peter chapter 2 akuPeter njalo wesi2 Peter chapter 3 verse 3 and 10 sibe sesiyadlula ke la Okay. Like me ithi knowing this first that scoffers will come in the last days walking according to their own lust. yes uyabona ke la ke lithi nazi kuqala ukuthi ngezinsuku zokugcina kuyakufika abahleki abahleka usulu behamba ngezinkanuko zabo uyabona ke Mr Shabanga kulesi sikhathi esiphila kusona izinto ezenziwa manje uyathola ukuthi izinto ezigezenzeka nangaphambilini abantu bekunalento ukuthi mangaba kushunyele lelivangeli lokuthi uKristu uyabuya uzobuya azolanda ibandla lakhe lento babehleka ngoba mozoyilanda lapha ekuqaleni yona lencwadi le mhlambe kukhona lapha kuveswana kuyachazwa la ukuthi abantu banalento ukuthi babesithi kade salokho sala kwesizwe kuthiwa uyabuya lo Kristu lo manje kuthiwa ke manje bahleka usulu uyabona kulesi sikhathi esiphela kusona sinabantu othola ukuthi bayakuthanda ukuhleka abantu umuntu uthola ukuthi uhleka noma sengasafanele kunalento ke abanye ngokwesintu ke nje izinto nje ke mhlambe ngizothi mhlambe ama superstition ukuthi kuthiwa lo muntu kuthiwa wahleka
ekushonini Yes, ingakho sehleka kangaka nje yeah. abantu uyabona ukuthi manje bayahleka nje bahleka nento engafanele uyabona mangaba ukuthi thina ake ngithi indaba yevangeli nje ngiyafuna ukuthi abantu bayithathe serious Yes. especially laba abangakholwa ke ngoba mhlawumbe inkingi ibakubona ukuthi siyaphekiswa yibona mangaba sibatshela ukuthi uKristu uzobuya azolanda ibandla lakhe kunelento ukuthi abantu bahleka babona ukuthi siyidididi babona ukuthi lento esikhulumayo sikhuluma into esingayazi akho kubuya kwaKristu la inganekwane le asikhuluma inganekwane la ngoba uyabona nje uKristu uzobuya ngempela azolanda ibandla lakhe so ake siye lapha ku10 ngoba khona engifuna ukuyicacisela kumuntu ke ohlekayo noma othi ayikho lento enkolo. Verse 10 ithi, but the day of the Lord will come as a thief in the night, in which the heavens will pass away with a great noise, and the elements will melt like fervent heat. Both the earth and the works that are in it will be burnt up. Hallelujah. Uyabona ke siyezwa ke lapho ukuthi kuthuka usuku lokufika kwenkosi luyakufika njengesela. Uyabona isikhathi esiningi abantu kunalento ukuthi emhlabeni umuntu uyuthola ukuthi ukhululekile nje. Mhlambe nozidlela isono nje usidla isono umbone ukuthi akanasikhatha akanandaba. Kodwa manje ukufika kwesuku lenkosi kuthi ufika njengesela. Uyabona manje uNkulunkulu indlela noma uKristu indlela abuya ngayo ufika njengalo isela impela abaningi umuntu uthuka sefile. Aphaphama umuntu sengale kwethuni azazibuza umuntu uthi ngikephi manje mangaba ngila ngifike kanjani mina la athola ukuthi noma ngifuthi esephaphama uyabona ukuthi lapha mangaba ukuthi bengenzi kahle kuyaqala ukuthi kuse ngokunye kuyena ukuthi abone ukuthi hey uyabona manje ngikwenye indawo ke manje okuchaza ukuthi lemsebenzi ebekade ngiyenza mhlambe ingiholele kule ndawo engikuyona njengamanje uthola ukuthi la emhlabeni ubekade ehamba eDamas enza noma ngaba yini ayithandayo uma ngaba simtshela ngevangeli esishumayela uthola ukuthi uyasihleka bukisa ngathi basho yonke into ongayisho ukuthi hayi laba bantu laba ukuthi nje abantu othola ukuthi nje mhlambe bashodelwa into abangasoko bayenze abekho busy wena ke mangabe uthi ubhizi ngani ubhizi ngokudla isono ubhizi ngokwenza wonke lamanyalo owenzayo ngoba uNkulunkulu ngifuna ukusho ukuthi akathokozile ngawe so manje kuthiwa ke usuku luka Jehova liyofika njengesela lolu lokuthi ke mhlambe wena uthi mhlambe ngoba nakusithi inkosi uJesu uyebuya ubese uthi uyayihleka wena leyo nto leyo uzobuya vele kodwa njengamanje futhi still uyafika futhi ufika njengalo lona isela uyabathatha one by bengekho ready njengoba ngishilo ukuthi uNkulunkulu uthe kuyahanjwa wena uzofika kuwena azokuthatha ngoba awukho ready uzothuka sokwenye indawo uzobuza ukuthi ngifike kanjani uma ngaba ukuthi kade uclever noma ulova umuntu obonayo kuyophela ukuthi uyabona ngaliyobona enye indawo ngale ngoba imisebenzi yakho izokulandela isono sakho sokufumana kunjalo. Amen. Bengithanda ukuthi ke masidlula kule ndawo sivale nje ngoMalaki chapter 4 verse 1 Malaki. Ihlosa khona the great day of God. For behold, that day is coming, burning like an oven, and all the proud, yes, all who do wickedly will be stubble. Hallelujah. Sibambe ke lapho la kuthwala uyeza usuku oluvutha njengeziko uthiwa bonke laba abaziqhenyayo uyabona abantu baziqhenya emhlabeni bayasithanda abantu Mr Shabangu umbona umuntu umjida nje mangabe ehamba nje emgwaqeni umbone ebhampa umbona ukuthi uhamba agcwala umgwaqo umbona ukuthi akana sikhathi mangaba ukuthi ufakele isigqoko sakhe umbona ngisho indlela asicophe ngayo ukuthi ucopha uchuku bongase ngempela nje mhlambe umsukele uzosuka nawo amaphepha nezintombi uthola ukuthi mangabe ihamba kuyekuthiwa intombi ke nyathela ngabantwana uthola ukuthi ngisho ihamba iziqhenye ubone ukuthi itshela ukuthi ngathi kuphelele la emhlabeni kodwa manje kuthiwa lolu suku lolu kuthiwa bonke ke labo ke abaziqhenyayo abasithandayo esithi mangaba sibatshela ngevangeli uthola ukuthi bona banokuthi abanandaba shothi abantu abane proud labo they walking tall uyababona ukuthi bayazizwa yayizwa lonto le bayazizwa babona sengathi konke nje kuphelele bona uma ngaba bephila la emhlabeni kuthiwa ke manje baya kuba ngamabibi liyakuba shisa lolu suku oluzayo usho uJehova Sebawothi lungashiyi kuthiwa lungashiyeli empande nagatsha
Shuthi lapho uNkulunkulu uzobe njani, uzobe senze njani, uzobe eqotha ngoba uNkulunkulu uma ngaba kuukuthi uyapanisha. Sometimes uNkulunkulu ufale sazi ukuthi uNkulunkulu enomusa, kodwa futhi uNkulunkulu futhi uyapanisha. Mangaba kuthwaliyo baqotha, sometimes uNkulunkulu uyabaqothula abantu abangalaleli. Ngoba njengoba ungalaleli, njengoba ungezwa nje, uNkulunkulu njengomnini amandla bonke unalo lonke ilungelo lokuthi ababhubhise abantu abangamlaleli. Uyezwa leyo ndaba. Kuthiwa manje lolu suku mangaba lufika kuthwaliya kubashisa, kuthiwa baya kuba ngamabibi. Amabibi ke Mr Shabangu yini kusekuyimfucuza nje udoti into ethatha ihambe yolahlwa lapha ezaleni. Uyabo? Into ethatha ihambe yolahlwa kubone nje mangaba kushanelwa kuyekuthathwe nje izibi lapha zihambe ziyolahlwa lapha. So ucabanga ukuthi indlela ophila ngayo ufaniswa nezibi ngoba indlela noma amanyala okubo uyafana nezibi. Hayi ukuthi siyakuthuka kodwa izwi lenkosi ukuthi libeka nje into nje iqonde nje njengoba injalo. So lempilo oyiphilayo ingamabibi. Uzolahlwa ngelinye ilanga ngoba impilo yakho awikhathalele. Yezwe indaba. Mhlambe for namhlanje asibambe khona la. Yes. Sibe siqhube futhi. Siphinde siqhube. Yazi zemnandi lezi indaba lezi nje uze nazo. Uyishisa nje sasemnandi siphinde sibuye nazo futhi sasiqhubeka nazo. Yebo. Angibonge kakhulu Mr Shabangu umusa wakho. uNkulunkulu ukuthi akwazi ukuthi ngithi mangaba ngikubiza usabele kahle ngikubizile wasabela. Ngiyabonga ukuthobeka kwakho uNkulunkulu akubusise ngithuba ongiphelona shothi sizoqhubeka ke kwelandelayo. Yebo impela elandelayo singabathembisa nje ababukeli ukuthi upart 2 uzoba khona. Nami nje ngiyabonga nje ukuthi ukwazile ukuthi ufike senze appointment uphinde futhi ukwazi ukuthi uthembeke kuyona. Siyabonga nje inkosi kakhulu kulokho. Okunye nje mhlambe nami awamamazwi. Amen. Engingasho nje just uqede nje kulokho osukushilo ngempela futhi kubaleke kakhulu. Hallelujah. Kunabantu abayiphikayo njengobusho bayiphika indaba kaJesu Kristu bayiphika indaba yokubuya kwenkosi ukuthi uzobuya. Ngiyangithi mina uma ukuthi uyayiphika futhi noma ungayiphika mani uzume ngonyawo olulodwa uphika ushaye phansi ngonyawo uphika futhi kuze kube khona abantu abakukholwayo ulokhu uyiphika. Akuchazi lokho ukuthi kodwa lokho kusezwini kophenduka-ke ngoba sekuphike wena-ke sekophenduka-ke bese kuba amanga soze khohlwa iqiniso leqiniso lolo khulumile nje lona ukuthi kodwa yena uyabuya amasinyane and imessage ayiphethe powerful kabi ngempela kuyahanjwa and sihamba one by one abanye balinde irapture ngiyakubona kwa rapture kungenzeka noma ngabe kunini one by one siyahamba every day every Saturday kuyangcwatshwa shuthi ngamanye amazi kuyangcwatshwa na during the week kuyangcwatshwa siyahamba shuthi ngamanye amazi bese Shabangu lento yerapture iyenzeka usuku nosuku siyahlwitha. Yes siyahlwitha. Hayi ukuthi uzozubona usuku wena la uzothi ubona abantu behlwithwa behamba bendize emoyeni kwamanje siyahlwitha kumanje silokhu nje siyahamba. Hallelujah. Manje the question is are you ready na and ukuba ready ave kulula thatha uJesu kholwa ile message edelelekile nje impela edeliver futhi abantu abadelelekile ithathe wena nje le message njengoba injalo noJesu waze emhlabeni wayevele edelelekile that's why baba nesibindi sokumbethela ingoba wayedelelekile ithatheke ave kunamandla lokho kudelelekile thatha uJesu abe inkosi nomsindisi angeke uzuyisole mhlambe ke nje nawe sewuvala ukhulume futhi nangendaba yokuthi une YouTube channel. Ngiyacabanga futhi ukuthi khona nabazalwana abangafisa ukukuthinta for mhlambe imikhuleko mhlambe nokunye maybe for more info futhi okay nje usala usushiya wonke nje lawo ma details sesivala lo ma detail lawo. Yebo. Shukuthi ke Mr Shabangu ngiyabonga kakhulu lelo thuba uNkulunkulu akubusise kakhulu. Ngine YouTube channel uma ngaba ukuthi ke uyangichecka khona uye uthi Sithembiso Shusha shuthi SITHEMBISO wabhala nje phelela ama alphabet kaSithembiso bese kuba uShusha SHUSHA Sithembiso Shusha uyakwazi ukuthi ungithole uthole nezintshumayelo zami lapha ya ekukuthi ke ngokuhamba kwesikhathi uNkulunkulu nje bakokuthi ke ungiphele lithuba lokuthi ngibe ne YouTube channel ngizoba nane podcast so ke ngokwenamba ke mangaba ukuthi
mhlambe ke ufuna ukungithola kwinamba yocingo 078 509 yes 4685 yeah 078 509 4685 oh yes cha sibonga nje nanokuthi ne YouTube channel oyisherayo yevangeli amen ngiyathemba ihlanganisanga nezinye izinto lapha singathatha abazalwane lapha sithi abambe bawo subscribe lapha babe beyafika lapha khona nezangoma manje ngiyayithanda kakhulu leyo Mr Shabangu ukhombisa ukuthi umuntu osazi istory sakhe yebo ngoba abantu manje bazenza izinto zabo uthola ukuthi egcineni uthi sathi uthi uyayilandela leyo nto uthi uyabona manje sobona ezinye izinto hayi lapha nje ngiyashumayela nje ngishumayela ngayo na le message ye repentance ngoba uNkulunkulu ke ukuthi ke ukhulumile kimi ukuthi ngishumayele ngendaba ye repentance yebo ekuthi ke sizochaza ke kuyilokhozana ku part 2 lapho khona ukuthi uNkulunkulu mangaba ethi abaphenduka abantu wathini kimi ngoba khona lento uNkulunkulu ayisho kimi intshumayelo nje Mr Shabangu yenziwa lapha koze ke kuhambe lapho khona ngicabanga ukuthi kunyaka ozayo ngoba uyabona nje uNkulunkulu ngeke abana lento ukuthi mina Mr Shabangu ngeke ngazitshela ukuthi ukwenza lo msebenzi owenzayo mhlawumbe kudinga izimali eziningi kodwa uNkulunkulu wakhuluma kimi wathi awudinga imali kodwa udinga ukuthi uzinikele kulento ofuna ukuyenza ngabona lapho ukuthi mina ngakutshela ukuthi mhlambe fanele ngibe nemali eningi so ke kunyaka ozayo nje na kanjani izoqala i-podcast esobe sibiza ngepublic society uzochaza ke lapho ke ukuthi mangaba nje sekiqala ukuthi why ngithi i-public society yes wow hayi kusho ukuthi uphathu impela hayi sesazodla futhi siyabonga kakhulu Ncegu siyabonga abanye abantu banokuthi bathi hey asemaningi la lama podcast ayangixoxele yes mancane awekho abuke ke maningi lutho awekho usho kanje hayibo kufanele agcwala bemaningi sithi we need more abazalwane abagcwale babe baningi lapha ku YouTube baningi abantu abangakasindiswa yazi mina bengize ngizitshela ukuthi mhlambe mangaba ngingena Mr Shabangu ngibona sekuphithizela nje ama podcast left and right yileyo nalowo podcast kodwa manje mangabe usuyichaza lento yazi kunento evulekayo kumina ukuthi lama podcast akhona maningi kodwa ave ngoba ukuthi angawokholwa like mhlawumbe ukuthi awamaKristu amanye nje futhi nje uyathola ukuthi nje abantu nje abazenzela izinto zabo futhi lawa amaKristu ayashoda Mr Shabangu uyabona ke ungizwa kahle asashoda impela kaKristu sengikhuluma ngalawa nje amela nje iqiniso nje yes not a prophet iqiniso yes siyawadinga lawo because baningi abantu abasadinga ukuthi baphenduke and abantu bayophendulwa leqiniso abantu abazukuphendulwa amanga ukuthi ngime la ngishumele kanti ngikhuluma amanga koba sengathi bayaphenduka ngoba nami ngikhuluma amanga into yabiyo hamba iphele futhi endleleni babuyele back to ku square one so kufuneka lo ukuthi kube nomuntu behind ome eqinisweni khona nophendukayo ezophendukele eqinisweni ahlale kulona lento babushabango mangabo sachaza uthi ayikho ngeprofit noma ngemali cha ingothando nokumele iqiniso nokwazi ukuthi wena kungani uyenza lento uma hey ngabe ukuthi umotivate iprofit ngiyasaba ngoba vele uzoyithola iprofit yolizuza izwe lonke but umphefumulo kufanele umotivate nguKristu umotivate uNkulunkulu kuzwa kahle Mr Shabangu kube uyena odrivayo enze konke kanjalo ke kodwa sekudlule konke yabona uma ngabe uthi umotivate uNkulunkulu uzothola uNkulunkulu yes ekugcineni unokuphila wengona phakade yeah angifuni uqamba amanga uma umotivate imali uzoyithola imali kukusiza ngani ukuzuza izwe lonke bese ulahlekelwa ukuphila injalo ndaba ngiyabonga Mr Shabangu yazi kumnandi ukukhuluma nawe Mr Shabangu ngoba umuntu uyaconnecta nawe kuyasho ukuthi manje ngikhuluma nomntwana kaNkuluNkulu onobudlelwane noNkulunkulu futhi ongayifake lento le ngizwa ngisho indlela okhuluma ngayo ukuthi cha hayi impela indaba ozikhulumayo zivele ekhaya ezolweni amen amen so interviewer mina kanti indaba ingawe
Basayibonga Nkosi asibonga isikhathi sakhe Inkosi igcine ikwandisele ikubusise sikwazi futhi ukuthi siphinde senze no part 2 njengoba nje uthembisile siqhubeke nayo indaba. Hallelujah. Sayibonga Nkosi nasemakhaya sanibonga kakhulu Inkosi inigcine nonke inibusise ahlale nje kuJesu Kristu ahlani kuNkulunkulu akusekho manje lapho esiyakhona yabona la kwaNkulunkulu hleli khona ngomusa weNkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo amen. Hallelujah.